kwinto zakho lokhuluma nawe kuyi-channel. Lona pastor welo wekhazama kubona inamba ke isisambulisile umuntu remember kuphela umuntu onikelayo kuphela kwi-channel iloko nje ayingahluphani from 9 ka-September ma-WhatsApp from Monday to Friday kuphela. Patience Ndlovu sawubona basi ngicela ubuze mina ngibukele nginesitolo ngithengisa kugcwele abantu bephethe imali eningi bezothenga kubhizi leso lingathi besiserondweni kagogo ngaseka ngabe kuchaza lemkhulu angiyena omkhulu ngaza kuwe Pastor Wini. So she had a tuck shop in a dream, or she dreamed of having a tuck shop, of running a tuck shop. That's a beautiful story. Now that's not good. One, ngokujwayelekile uma ngenze uphuphe kunesitolo uPaul uhluma sigcwele noma kuthekwa. Lokho kusho ukuthi noma kusho inhlanhla nokuthi-ke angeke uswele lutho futhi uzobusiswa ngempumelelo nenhlalakahle uphinde uchume ngokusikhandla kwakho. Amahubo 3:4 verse 10 kepha abafuna uJehova abayekuswela lutho oluhle. Amahubo 23 verse 1 uJehova ungumalusi wami angiyokweswela. 2 ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe kunesitolo uPaul uhluma sigcwele futhi kuthekwa. Lokho kukhomba ukuthi kungenzeka ukhoyiswa lokuthi uzalwe ufumbethe noma wembethe amandla nesiphiwo sokuhweba. Isidalwa esasihweba ngezitolo esikhathini sedlule futhi kumele usiqale isitolo ngoba-ke ukuphumelela nokuchuma kwakho kulele kwezohwebo. Ngiyabona abanye abantu uyayifika into ngoba uthola la khaya ugogo or umkhulu or ukhokho wayevele nesitolo, so la mandla nalobunhlanhla lobo bufuna ukuthi bubuya ngawe-ke manje nawe awuyiqalile into leya eyibhizinisi lento eyisitolo. Kodwa-ke sibheke kanje. 3 kuyenzeka uma uphupha unesitolo ube upha oluhle uma sigcwele noma-ke kuthekwa. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhoyisa ukuthi awuswele lutho futhi kumele wenzele iladi noma wenze iladi noma-ke isimayo kanye isithebe uma kungukuthi kade uthengisela abantu ukudla la sitolo. Uma uthinti kanje ithengo bekuwukudla. Yabo. Number 4 kwabanye uma uphupha nesitolo upha oluhle uma sigcwele futhi kuthengwa. Lokho kusho kungenzeka unalo lobizo lokusiza abantu abahlukahlukene uzobanika usizo nezixazululo abazidingayo. Omunye kumuntu kuyenza ukuthi yena vele ubizele nje ukulekelela abantu ngesikhathi bona bezothenga la kuye kusho ukuthi kunabantu abazofika kuwe bezofuna izeluleko bezofuna isizo oluthile, ngabe umelaphi ngabe umuntu osebenza njengabantu ngendlela ethile obelekelele. Number 5 kwesisathu uma uphupha unesitolo kuyaba uPaul uhluma sigcwele noma kuthekwa. Lokho kungenzeka unesiphiwo esihle futhi esikhulu nesibalulekile esivela kuNkulunkulu sokuthi-ke uhwebe futhi uyophumelela emkhakheni wey'tolo wena. Deuteronomy 18 verse 18 Deuteronomy 8 verse 18 kepha-ke womkhumbule uJehova uNkulunkulu wakho ngoba-ke uyena okupha amandla okuzuza imfuyo ukuba-ke amise isivumelwano sakhe asifungele oyihlo njenganamuhla. Isaka 21 verse 5 imicabango yokuthelela isenzuzweni kanti Isaka 14 verse 23 uthi-ke wonke umshikashika unenzuzo. Siyabonga besibheka la uma unesitolo running your own tuck shop. So